Sikubingelele sikwamukele eindabeni zesiZulu ngehora lesikhombisa igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwali. Njengamanje ke mbukeli sesifikile isikhathi sokuthi ke ngwethulele indaba zosuku kumsombuluko ekseni. Ngakho ke ake sibheke ehamba phambili kuleli hora sisekuwo amanzi. Sisemanzini sizwe sikaZulu sishiwe undunankulu wethu wesizwe samaZulu. Asibheke ehamba phambili ke kuleli hora. Siyamthemba kakhulu uNkulunkulu ukuthi kulesi sikhathi esilikhona ezweni lonke inhlelo lezi ezikhona zokuhlonipha umntwana ziyoba sezingeni lomntwana. Amalungu omphakathi abaholi kanye namalungu endlunkulu bebezobhonga emswaneni namhlanje ngemva kokwedlula emhlabeni kandunankulu wesizwe samaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi imbabazane emahaqa ibineminyaka engu-95. The question is agreed to, and Advocate B. Mkhwebane is accordingly removed from the office of the Public Protector. Usaxoshiwe uAdvocate Busisiwe Mkhwebane kwesekuba umvikelo omphakathi ngemva kokuvotelwa kombiko wekomiti beliphenya ngobuqotho bakhe bokuba kulesi sikhundla. Umkhwebane ubevele esalelwe inyanga ukuze kuphele isikhathi sakhe kulesi sikhundla. Shame. Soalisa. Amalungu omphakathi abaholi kanye namalungu endlunkulu bebezobhonga emswaneni namuhla ngemva kokwedlula emhlabeni kandunankulu wesizwe samaZulu inkosi uMangosuthu Buthelezi imbabazane emahaqa ibineminyaka engu-95. Bonga kakhulu ngisho ke futhi ukuthi ke impela namhlanje iqhubekile ke izikumbi zabantu ukutheleka ke la ekhaya likamntwana kwaphinda ngene ondini nalapho khona ke futhi bezolokhu ke bedlulisa ke amazwi abo induduzo kanjalo nokubonga emswaneni ke kulandela ukukhothama ke kumntwana owaphinda ngene. Kepha ke njengamanje sinaye umnumzane uThami wakwaNtuli ozosithatha nje asibeke ukuthi hlasimbe kulezi insuku ezizayo Mphemba ikuphi esingakulindela sibingelele sikwamukele indabeni. Ngiyathokoza impela uqinisile nguhlalo wonke amaqembu ngoba iqembu ekhulu lelinkatha enguhlalo wali iqembu leAFP siyamthemba kakhulu uNkulunkulu ukuthi kulesi sikhathi esilikhona ezweni lonke inhlelo lezi ezikhona zokuhlonipha umntwana ziyoba sezingeni lomntwana ngoba ngolesithathu nje kuzoba ne-memorial service esivumelene njengeqembu ukuthi ama-memorial services after le memorial service enkulu azoqhubeka ezifundazweni azoqhubeka futhi nakuma-district ayoqhubeka futhi nasemazikweni uqobo ngoba sinenkolelo yokuthi umntwana kukhona abantu abadala beyofisa ukudlulisa umyalezo wokumvalelisa kodwa abangawufinyelela la. Kufanele simkhumbule njenga inqalazinde esinayo la kwisifundazwe ukuthi umntwana wasibekela inqalazinde engakanani ngalokuthi wasilethela inkululeko bebamsene nabahola babekhona phambilini kodwa nokuphila kwethu ukuqhubekana namhlanje impilo kamntwana isayithinta impilo futhi iyoqhubeka iphinta impilo zabantu njalo ngezinto ashiyele zona lapha emhlabeni. Phemba soza kakhulu isikhathi sakho. Siyathokoza. Usihlalo ke lo weIFP lapha esifundazweni kwaZulu Natal umnumzane uThami Ntuli. Lesingakubalula ke ukuthi namhlanje sibonile amalungu ke asendlunkulu efika ke nawo ukuzobhonga emswaneni umyalezo ke abawudlulisile kakhulu ukuthi makube khona ke ubumbano kuyona ke yombili ke lemndeni wakwaButhelezi kanjalo ke nowasendlunkulu. Indodakazi yenkosi uMangosuthu Buthelezi umntwana uPhumzile Buthelezi uthi impilo kababa wakhe yaqala ukuba ntekenteke emva kwengxabano abanayo neNgonyama uMisuzulu kaZwelithini. Ubekhuluma namalungu omndeni wesizwe samaZulu azobhonga emswaneni emndenini kaButhelezi emahlabathini enyakatho yeKwaZulu Natal. Ingonyama kanye nondunankulu wesizwe samaZulu kukholakala ukuthi baba nengxabano ngokuqokwa kaSihlalo kanye namalungu esikhwama sebhodi Ingonyama Trust. Umntwana uPhumzile uthe ubaba wakhe wamtshela ke ukuthi Ingonyama yesizwe samaZulu ayizange imhloniphe enhlobo. Waphinde wamtshela ukuthi Ingonyama eseyakhothama uGoodwill Zwelithini akaza khulume ngendlela Ingonyama uMisuzulu akhuluma ngayo naye. Ngifisa ukusho ukuthi mntanami ngiyahlukumezekile. Umntwana bekumuntu wamaqiniso ke ngeke ngimkhulumela ngazakusho wathi mntana mangakhumuleli ihembe ubone sekizimbambo kanjani hlukunyezwa isilo
wathi ngihlukumezekile mntanami akudleki akulaleki ngangicela ukuthi asiqale siwe rehab kodwa ke nomalume waswathi asivuna so wisiwa after engisho ukuthi imthelela abondlunkulu siyakhala nabenkosi umntwana into embulale kakhulu ilento yasendlunkulu. Mbukeli njengamanje ke sixhumana nentatheli ye-SABC uVusikhumalo nosehostel iDalton eThekwini lapho kubanjwe khona umhlangano wokukhumbula impilo yembabazane eMahaqa. Mtungo asikomkele indabeni sicela nje ukusichazele ngokwenzekayo kulomhlangano. Okay, sure. Sikubingelela mfoka amapendane besacela nje usichazele ngokwenzekayo njengamanje lapha ehostel lapho khona. Ake mbukeli uVusikhumalo siyabona ukuthi indawo kuyo laphayana ithe ukuba nomsinjwana sizozwa ngaye ke mokuthi ke ugcina esitholile noma ke indawo lapho okungenamsindo khona singakwazi ukuthi ke siqhubeke sixoxisane naye. Mangabe siqhubela phambili ke indabeni zethu sexoshiwe uadvocate Busisiwe Mkhwebane kwese kuba umvikelo omphakathi ngemva kokuvotelwa kombiko wekomiti ebeliphenya ngobuqotho bakhe bokuba kulesi sikhundla. Umkhwebane ubevele esalelwe inyanga phela ukuze kuphele isikhathi sakhe kulesi sikhundla. Limshonelo bomvikelo womphakathi uadvocate Busisiwe Mkhwebane emva kokuthi amalungu eParliament angaphezulu kwamakhulu evote ngo-elethu evumelane nombiko wekomiti eliphenya ukuziphatha kwakhe. Yes 318, noes 43, abstention 1. The question is agreed to, and Advocate Mkhwebane is accordingly removed from the office of the Public Protector. Obengu sihlalo kanye nowafaka isicelo sokuqala ngomkhwebane bathi lolu suku luyinqophamlando ngemva komsebenzi wabo odonse izinyanga eziyishumi. Well, we're doing our duty, very focused from start to the end. We have now delivered our report for the removal of Ms. Busisiwe Mkhwebane. We're going to be focusing on other tasks that we have in Parliament. It was originally my motion that I brought before the House. Today is an extremely historic day. We have made history. It's a mixed bag of emotions because I'm very glad that we have seen democracy in action. I'm very glad that we have done what Judge Zondo has told us to do. Ngesonto ledlule uMkhwebane wazama ukuphindela emsebenzini ngoba ethi isikhathi sokumiswa kwakhe sesiphelile manje kubukeka sengathi uzolahlekelwa imihlomulo yakhe okubalwa kuyo imali yomhlala phansi ebalelwa izigidini zamarandi. Owayengumengameli wezwe Jacob Zuma uphinde wahlangabezana nembibizana enkantolo ephakeme eMgungundlovu namhlanje ngesikhathi ke kuchithwa isicelo sokufuna ukwedlulisela phambili isicelo sakhe sokufuna ukushushisa ngasese ongumshushisi wombuso eqaleni abhekene nalo lokuthengwa kwezikhali uadvocate Billy Downer kanye nentatheli uKaren Mona. uZuma ufuna ukushushisa ngasese uadvocate uBilly Downer ngoba ikholelwa ukuthi uyena owakhipha isinyenyela imininingwane yakhe imfihlo eminye yayo ephathelene nesimo sakhe sezempilo nokulwazi lolu athi walibhutshuzela intatheli yeNews 24 uKaren Mona kwayena afuna ukumshushisa ngasese kanye noDowner. Abameli bakaZuma bebefuna ukuthi ongenani inkantolo yaseMgungundlovu ibagunyaze ngokuthi bedlulele enkantolo yokwedlulisa amacala iSupreme Court of Appeal eBloemfontein ngoba bekholelwa ukuthi enye inkantolo kungenzeka ithathe esinye isinqumo kulolu daba. Lehlulekile ithimba lezomthetho likaZuma uqhamuka namaphuzu agculisa inkantolo. Ijaji libe selikhipha isinqumo salo. Ijaji uKruger ligcizelele ngelokuthi azikho inhlobo izethulo ezenziwe abameli bakaZuma ezingenza ukuthi enye inkantolo ikhiphe isinqumo esehlukile kunalesi esikhishwe isigcawu senkantolo ephakeme eMgungundlovu. That's the issue that's
Ake siphinde ke sizame ukuxhumana nentatheli SABC uVusi Khumalo ole ehostel iDalton eThekwini lapho kubanjwe khona kumhlangano okukhumbula impilo yembabazane eMahaqa. Umfoko amapendane sikwamukele ezindabeni zakusihlwa besicela nje ukuthi usichazele ngokwenzekayo kulowo mhlangano kuwo njengamanje. Yebo silapha eDalton Hostel kuyihostel elikhulukazi ke lapha kwaZulu Natal izihlangene insizwa ngiyabona amahawu kanjalo nenduku kade kudliwa nenhloko nje khona manje bacula kodwa ngikusho kodwa ade ngizwa kusho nezibhamu iqhuma la phezulu angazi noma o cricket noma yibhamu ngo kodwa ke insizwa ihlangene la kodwa ke isizathu esikhulu sosizwa manje nje ukuthi kungani behlangene la kodwa ikakhulukazi ngemuva kokhothama kwenkosi yakwaButhelezi lapha emahlabathini kwaphinda ngena ake sizwe ke nje manje umnumzana uMthembiseni Thuso okuyena okhulumela obunye bamahostela amahostela nje amaningi alapha eThekwini angaphansi kobuholi babunye bamahostela umkhulumeli wawo ke lo uzositshela kabanzi izizathu sokuhlangana namhlanje kodwa ikakhulukazi kumalana nokukhothama kwenkosi yakwaButhelezi ake sizwe ke la ukuthi nithini njengobunye bamahostela nasi insizwe ehlangene. Mhlasimpe esingakusho ukuthi njengoba silapha nje asizile ukuzozila asizile ukuzokhala kepha sizogubha sizo-celebrate imisebenzi yomntwana wakaphinda ngene ayenzele isizwe kuyiqiniso ukuthi umntwana wakaphinda ngene umnyaka ka95 bambalwa abantu abangakwazi ukufika kuleyo mnyaka mabefika kuleyo mnyaka nemisebenzi yakhe ayenzile ikakhulukazi emahostela sikhona nje kuhlala ukuthi emahostela imisebenzi yakhe ubengasebenzeli kena abantu benkatha kuphela besebenzela nje bonke abantu base-South Africa ngaleyo ndlela siphatheka kabi kakhulu thina ngoba siyabuka ukuthi sisele ngaphandle ngoba iqembu elikhona elibusayo thina emahostela alisithandi ngempela kodwa sinethemba lokuthi ispirit noma umoya wakhe uzosala lithi esikhona sibambe ngoba usifundisile ukuthi kunjani futhi ukuyiphatha kwabantu ingakho njengoba silapha nje sizo celebrate sigubha imisebenzi yakhe. Njengoba ngiphuma ngaphandle nje kwishort ngenzela ukuthi ula umnumzana uSibusiso Temba nitshengise ngokwenzekayo lapho ubona bayaviva balungiselela usuku olukhulu ke lwangolwesihlanu lapho kuzobe sekutshalwa khona ke inkosi yakwaButhelezi sisho ukuthi ke abantu bathi bakulungele kakhulu kakhulukazi amahostela alapha eThekwini kade sibona amanye amahostela asemlazi izolo 17 nawo enza okufana nalokho okwenziwa la baphethe induku nakho konke namahawu bathi bayaya lapha ngotshalwa kwenkosi yakwaButhelezi obekade ngumholi futhi we-IFP isikhathi eside kusukela 1975 noxolo. Sibonga kakhulu ke mbukelelo bekuvusi Khumalo besibikele lapha ehostel eseDalton lapho kubungazwa khona nje impilo kaMntwana wakwaphinda ngene besho nokusho ke abantu ukuthi cha hayi ukuthi bazilile bona bakhali kodwa nje babungaza bagubha impilo yalenqalabutho enkulu kangaka njengamanje ke mbukela ke sinje qhu kanti ke mangabe sibuya ezitolo sokuphathela udaba oluthi. Therefore, her application to be released on bail is refused. Inkantolo yemantshi yaseBloemfontein isichithile isicelo sebhayili sikaDokotela uNandipha Magudumana nosolwa ngokusiza uThabo Bester etulweni lokweqa nyakenye. Shame. Soalisa. Imantshi uEstelle Delange uthi uDokotela uNandipha Magudumana wabamba elikhulu iqhaza abo Bester ejele uMagudumana usizohlala estoksini njengoba enqatshelwe nje ibhayili. Yize fike ekholelwa kakhulu emthandazweni namhlanje uMagudumana kodwa kamama kaKatlego Bereng imthandazi yona ependuliwe enkantolo yemantshi yaseBloemfontein ngenkathi ikhipha isinqumo manje kule nkantolo ithe ukunikeza uMagudumana ushwele kuyobe kufana nokuthi unikezwe elinye ithuba lokuthi ekhanda itulo lokukhipha uThabo Bester ejele. Le mantshi ichaza uMagudumana njengongqondongqondo njengoba akwazi ukweqa imingcele ngaphandle kokusebenzisa incwadi ezimgunyazayo. I find that the applicant is a definite flight risk and that no bail condition will assist under the circumstances to limit this risk. INPA isithakasele isinqumo esithathwe inkantolo.
Definitely, we welcome the decision of the court not to release her on bail. We have been saying from the start of the bail application that it would not be in the best interest of justice for Dr. Nandipha Magudumana to be released on bail. Abameli bakaMagudumana bathi basasicubungula lesi sinqumo. Always respect court's decision, but in terms of really not agreeable to such decision or reason, we are of a different view. But like I said, we still going through the judgment in its entirety, and we would be in a position to do a bit of mapping exercise and know what's the next step. Ijaji elhola ubufakazi ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa ijaji uRathu Mokgoatleng linqume ukuthi asikho esinye statement esikhona ngaphandle kwalesi esiphambi kwenkantolo esenziwa ufakazi wombuso uConstable Sizwe Zungu. This court finds that no written statement exists. Ijaji lenze isinqumo emva ukuthi abameli babasola befuna ukunikwa istatimende esenziwe uZungu ekusola ukuthi wasenza ngaphambilini. Umeli womsola wokuqala nowesibili advocate Sipho Ramasopeleng ubese qala ke ukuphosa embuzo ufakazi wambuzo nokuthi kwakhona umcimbini ayembizele wona ehostel okwabini. Ukuphendula nama anginalwazi ngiyafisa ukuthola impendulo yakho ukuthi kwakuyini engibizelwe yona. Umsola wokuqala nowesibili bayaphika ke ukuthi babe semcimbini kaGwabini mhla zingama26 kuMfumfumu. Angeke ngibaphikise mabethi bayakuphika lokho kodwa mina ngoqinisekisayo babe khona futhi ngababona. Would you agree with me that from the inception of your testimony to the point where you allegedly left Basutu hostel there at Foslores, this Mr. Kwabeni is a centerpiece of your testimony? Yebo. Mr. Kwabeni would come and tell this court. I think the state is going to call him just to come and corroborate what you've just told to this court. Ngizwa ngawe lokho ukuthi bazombiza ngazi. Icala liyaqhubeka kusasa. Lawo owaba ngumsunguli weitolo zakwa Pick n Pay ngonyaka u1967 uRaymond Ackerman ubekwendlini yakhe yokugcina namhlanje emva kwenkonzo yomncwabo ebibanjelwe eClovelly Country Club eKapa. uAckerman wedlule emhlabeni ngesonto ledlule eseneminyaka engu92 ubudala. uAckerman waqala nje ngeitolo zakhe ezine eKapa ngeminyaka yama-60s. Kumanje itolo zakwa Pick n Pay zigcwele lonke izwe kanye nasemazweni athile ngaphandle. Uchazwe njengosomabhizinisi owayenentshisekelo enkulu ukuthi kwakheka amathuba emisebenzi. Nangeyikhathi zobandlululo wayengenalo uvalo ngokwenyusela ikhundleni eziphakeme abantu abamnyama ezitolo zakhe. He was absolutely a man of courage, and he used his principles and his systems to help build the business, because he was supporting the people of South Africa in terms of trying to get them low prices, trying to look after the consumers. And one of the ways of doing it obviously was through petrol and bread and things, but he also believed in uplifting of the people and that nobody should be discriminated against. And that's a principle around which the whole Pick n Pay has been built and continues to be built. He's the best person for the job, doesn't matter where they come from, what their backgrounds are, what their education is, that they can get to the top. uAckerman ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe uWendy nezingane zabo ezine nabazukulu abayi12. Waza kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangane njengoba sesisho sithi emva komsingo obanda ikakhulukazi ke osondele eGauteng akhona amathuba amakhulu emvula ikakhulukazi ke ogunelo kwaZulu Natal uyongena phansi lapha Eastern Cape abe mancane nje endaweni ezimaphakathi unyuka njalo uyongena entshonalanga kwaZulu Natal nasengxenyeni eseningizimu Mpumalanga ikakhulukazi lapha koMpumalanga sisho sithi ke nalapha koWestern Cape sisalindela amancane amathuba kanti ke sika mahafu mongena ikakhulukazi ke lapha kwaMpidini sihlabele phambili sobheka usuku lakusasa sisho sithi ke labalela lapha kwaMpidini sika ngamafu lapha eWestern Cape uyongena lapha Eastern Cape qhubeka silindele lamancane amathuba emvula lapha koqhubeka ongena kuyiSilandani eMthatho othathayo siye siyongena ke kuso sonke isifundazwe salapha kwaZulu Natal singathanda ubomkhizo okanye umkhemezelo ukunyukela lapha koPitretief kothanda kukhanya kanjalo nako Emele sisho sithi eGauteng lo thanda nje uguqubala ke ngohamba kosuku kusasa sihlabele phambili sisho sithi ke iSouth African Weather Service iyaskipha isixwayiso sokuthi ngaqhubeka nokukhithika kakhulukazi ke entabeni zalapha Eastern Cape ukusondela lapha entabeni zokhahlamba uqhubeke lo lwandle oluthukuthela kakhulukazi ke ogunelo kwaZulu Natal uyongena Eastern Cape noma ungathanda ukuba
amandla ikakhulukazi ke ogunelo lapha ikakhulukazi kwaZulu Natal esukuba namhlanje kanti ke nakusasa singaqhubeka silindele lo amo namandla ikakhulukazi lapha kwaZulu Natal nokukhithika nje lapha kwaUnderberg uyongene ikakhulukazi engcenyese esenyakaso Mpumalanga ikakhulukazi lapha eStern Cape nonondlo lokuthukuthela ikakhulukazi ke lapha kwaZulu Natal sisho sithi ke kuyabanda nje lekubuza ukuthi ungubonga kuzo zonke indawo esenkabeni yazo kanti ke ngaphansi kweqanda kwezinye indawo nokho ko Richards Bay akuzufana ebusuku namhlanje uyongena entshonalanga kubande kube ngaphansi kweqanda lapho eSutherland ngophakathi kwenhlavela ngakusasa ngivumela ngithi ke phakathi lapho kwaPhindini kubande kuzo zonke indawo ezilapha entshonalanga lapho koWestern Cape uyongena lapho kuWestern Cape likubuza ukuthi ke uMajazi Mangaki uyongena kwaZulu Natal kubande usuku lonke ngoba leyo beliguqubele kwelase Freestad uyongena eGauteng siwezo lamakhaza ethanda ungena kancane uyongena lapha eMelo koBhetali kubande kakhulu lishupsa umkantsha nokho akufani ungena ke ikakhulukazi engxenyeni esenyakatho lapho koPholokwane ngivumele ngisho ukugcola umlomo ukuthi ke ngiyayithatha indawo benu ubusuku obuhle. Mbukeli usale kahle.